Ngenzeka nobuye. Verse number 17. Yes. uEliya waye umuntu efana nathi. Yes. Wakhuleka nokukhuleka ukuba lingani alinanga emhlabeni iminyaka emithathu nezinyanga ezisithupha. Ngiyacela uphinde ufunde Khabazela. Verse number 17. uEliya waye ngumuntu efana nathi. Ake sisho sonke sithi uEliya waye umuntu. uEliya waye umuntu efana nami. efana nami. Ungafaka abantu abaningi efana nami. efana nami. Yes, read. uEliya waye umuntu efana nathi wakhuleka nokukhuleka ukuba lingani alinanga emhlabeni iminyaka emithathu nezinyanga ezisithupha. uEliya waye umuntu efana nawe. Leli gama lokumfanisa nawe lisho amandla akhe, lisho nama weak point akhe. Waye umuntu enama weaknesses, waye umuntu kukhona la ka strong khona. Kodwa iBhayibheli lithi wakhuleka nokukhuleka. Wavala izulu wathi alingani lama langakhuleka. Ngifisa ukusho lento bazalwane bese sithandaza. Umkhuleko is our position. Umkhuleko yini bazalwane? Umkhuleko iposition yethu. Thina sicheme nomthandazo. Thina iposition yethu yini bazalwane? Umthandazo. Asinayo enye into ngaphandle kwani komthandazo. Uma empilweni kufika into bese leyo nto ivala umthandazo, kusho lokho ukuthi khona inkinga ngaleyo nto. Uma ubhekana nesimo sase sikuvimba ukuthandaza, wakwazi ukuthi ngempela leso simo sizokubulala. Uma uke wathola imali, leyo mali yakuvimba ukuthandaza, wakwazi ukuthi leyo mali izokubulala. Ngoba ukuthandaza is our position. Iprayer sicheme nayo. Uma kumele sithathe uhlangothi, sithathe uhlangothi lokuthandaza. That is our position. Asinayo enye indawo. Indawo yethu isekuthandazeni. Umthandazo uyiposition yethu. Umthandazo uyicharacter yethu. Umthandazo yini bazalwane? Uyisimilo sethu. Umthandazo uyithi. Umthandazo wamandla ethu. Uma kuzoqedwa amandla akho, into yokuqala kumele iqedwe umthandazo. Kuzodliwa amandla ngaleso sikhathi. Uma uzwa ungasathandazeki, wakwazi ukuthi isitha sizodla konke obuthu nakho. Isitha sizoqeda yonke into ekumisile. Into yokuqala sizoyiqeda, sizoqeda into ocheme nayo, umthandazo. Thina amandla ethu asekuthandazeni, amandla ethu asekuthandazeni, isimilo sethu sisekuthandazeni, impendulo zethu sisekuthandazeni, ukuphila kwethu kusekuthandazeni. Uma ususa umthandazo kithi, ususa umphefumulo wethu. Uma ususa ukuthandaza kithi, ususa amandla ethu. Sicheme nomthandazo. Umthandazo. Sabantu bomthandazo thina. Jesus. Engacimoka ama-altar kodwa lingacime lo mthandazo. Uma sitha sifuna ukucindezela, ungavumi sikuye kusukuthandaza. Jesus. Sicheme nani bazalwane? Umthandazo. That is our position. Jesus. Umizwe liwa thina silwi nabantu, sithatha iposition yokuthandaza. Oh yes Lord. Uma umuzi uwa thina silwi nabantu, sithatha iposition yokuthandaza. Uyabona le nkinga obhekana nayo kwakho, njengoba isinenza ningakwazi ukuthandaza ndawonye, izoniqeda impela. Uma ike yanivala
iqedile. Because that's where your strength lies. Thandaza ungamandla akho. Jesus. Thandazo uwe. Uma kufa umthandazo kufa wena. Yebo Jesu. Uma ufuna ukuyibuza, uma uthi awulazi usuku lokufa uyadlala. Usuku lokufa kwakho laba ngalelela ngoyeka ngalokuthandaza. Yo. Kahle wena ushodi nge-death certificate kodwa fanele ngabe kade wamphelwa ngelanga uye ukuthandaza wayifaka egodini wena wathi uthi uthulini phezulu kokuphila kwakho uma uye ukuthandaza uyayinqwaba. Funa singane emthandazweni, funa singane emthandazweni. Thank you Lord. Sichema udede nomthandazo. Yeah. Uma kuyiwa kwi-conference kuyokhethwa siyofika sikhetha umthandazo. Jesus. That is our position. Oh yes That Lord. is our strength. Jesus. Imali yethu isemthandazweni. Yes Lord. Imizi yethu isemthandazweni. Jesus. Imisebenzi yethu isemthandazweni. Ukuthula wethu kusemthandazweni. Impilo yethu isemthandazweni. Asiphili ngoba siwadla kahle amaphilisi. Asiphili ngoba udokotela bathola izifo zisiphethe. Siphila ngoba siyakwazi ukuthandaza. Siphila ngoba siyakwazi ukuthandaza. Uma sekuzofa thina beyovala umthandazo. Mhla izwe lovala ukuthandaza lo baliqedile ngathi. Sichema udede nomthandazo. Ufuna singene emthandazweni manje. Ufuna singene emthandazweni manje. Hayi Sathane ungasiphuca konke. Kodwa ma istress osinika sona sesiqeda ubuthonga ebusuku siyawuvuka sithandaza. Uthi uDavid emechaza amandla kaNkuluNkulu uthi ngawe Jehova mina ngingequqa ngolukhulu. Uthembeni David anginayo imali ngihamba nabantu abanezikweletu ngihamba nabantu abacindezelwe kodwa masike sathola ithuba sahlangana sihlangana njengeinyathi sihlangana emthandazweni sichema udede nomthandazo sichema udede. We are not desperate. Siqabe ngokuthandaza. Wathi izwe liyavuma noma liyaphika. Wathi izimo ziyavuma noma ziyaphika. Wathi connection bakhona noma bekho. Lahluleka khona ukungena kuyongena umthandazo. Lahluleka khona ukuvula kuyovula umthandazo. Wakwavulela uPetro becabanga ukuthi abantu yophuma emini waphuma ebusuku. Ama-office onke evaliwe waphuma uPetro. Ama-office onke evaliwe waphuma uPetro. Iminyango yensimbi yavuleka. Ivalo zensimbi zavuleka. Amabutho onke angambona. Ngoba umthandazo uyifa lethu. Singashiyela imoto, singashiyela imali eningi. Uma abantwana bakho ungabashiyela ifa lokuthandaza, uyozala abantwana abafana noTimotheo. Uma ufuna ukuzala abantwana abafana noTimotheo, bashiyela ifa lokuthandaza. Akuphele konke ekhaya, kusala umthandazo. Akuphele konke ekhaya, kusala umthandazo. Akuphele konke endlini, kusala umthandazo. Cela singene emthandazweni egameni likaJesu. Shali khosedama. Ilaba sala bokhosa. Hallelujah. Sabantu bomthandazo. Uma sithandazile siba impi namandla. Uma sithandazile siba impi amandla. Uma sithandazile siba masosha. Ilaha zelehe. Uma sithandazile siba indlu yamandla. Uma sithandazile sichitha imigqomo esitha. Hallelujah. Jesus. Noma ngangathandaza sikole nofundisa kuso. Kodwa ngene eklasini. Uthi bantu abami before we start. Let us pray. Jesus. Then you start the day. You unlock the forces. You unlock. Why umuntu efana nathi? Uyazi wasizwa yini? Wambatha ingubo yomthandazo. Ayigumule ngubo.
Mayikhumule ngubo. Uyofika insuku zakho ingakafiki. Mayikhumule ngubo. Uyihenga kuningi kakhulu obhekene nakho. Mayikhumule ngubo. Let us pray. Simama nyawo zethu sithandaze. Let us pray for our families. Baba egameni lika Jesu. Baba egameni lika Jesu. Sonke njengoba silana sisuka emndenini. uNkulunkulu wenyama yonke. Imizamo omningi ezanyiwe uNkulunkulu wemndeni. ukuthi kungabe kusafiwa. Ovalo kwasanywa wonke. Kodwa uNkulunkulu baqhubeka abantu bayafa. Namhlanje sizomemeza emthandazweni. Oh Jesus. Sizovala iminyango yokufa. Ufohla Ama-premature death. Awukho umuzi omele ungabi naso isinkwa ekuseni. Ngakho uNkulunkulu siyathandaza. Yini abasiya khaphela.